Yeah, chilling with the Zulu man. Yeah, chilling with the Zulu man. Igama kodwa mfazi ozwayidelile ndoda matu bayishiye mkontokazi amaZulu and this is chilling with the Zulu man. Today ngihleli ke no Mr Rotha igama ke elingajwayelekile ke leli lika is it Monisene Mngoni right mfowethu. mangasithi nje qaphu ukuthi uRotha ubani and what wenzani right kumuntu ongamazi Angibingelele chilling with the Zulu man VG. Ngibingelele iCrew lapha, ngibingelele bonke ababukeli be-channel yakho. Kuba ngiyazi i-channel enkulu le, into ejabulisa ukuthi i-channel yomuntu okhulele khona eMzumbe ka 13 and ukhulele kwezami izandla. Yona into engijabulisa kakhulu leyo. Ngicathi lo mbuzo ubuzayo ubuzela abantu kakhulu ngoba wena uzibuzeli wena. Ngoba wena wazi kahle ukuthi into isukapi kuze kuzoba imanje. Yabo ngoba mawukhuluma ngoRotha rebuild of the ancient runes isho njalo into njengoba ku ROTER so isukela lapha indaba ukuthi inhloso uRotha anayo ukwakha noma ukuvusa izinto ezikade zalimala noma ukubuyisa isithunzi somuntu waka 13 eMzumbe ngoba phela kuningi ukulimala nokudilika kwezinto akona just ukuwa kwezindlu kuphela kodwa kuningi inhloso yakhe ekuyona ukuthi akubuyise endaweni yaseMzumbe. So uRotha ke usukela lapho and nokuthi ke uRotha ke umfana okhulele khona la uzalwa ka 13 wakhulela khona wafunda khona waqeda khona konke akwenzayo kwenza khona ka 13 and konke akwenzayo akabheki ukuthi umuntu ubani noma ungakanani umuntu nje womphakathi wonke. Yeah, cha ngakusho ukugcola umlomo nami ngimfakazela ukuthi nangikhulelela empeleni iindustry yonke before ngingena kuyona ngiqale khona la ngaphekeka khona la bengikhumbula nje ngelinye ilanga ngikhuluma noBafo uMama's boy Ncedisi Martini ukuthi khona iconversation eseke saba nayo ngisafunda esikoleni sisuka esayide siza la ngiphuma esikoleni conversation wawungidlalela khona iindustry yonke to a point whereby abantu babethulile eTexini kungekho umuntu ongaphawula because akekho owazi ukuthi sikhuluma ngani and lento esikhulumayo si enjoy kangakanani. Yes mfowethu, so umuntu one information eningi njobusho nje ukuthi sasikhuluma ngeindustry yaka music noma entertainment nje as a whole ulwazi luningi esinalo ekuyona into futhi leyo esidrivayo ukuthi sithanda ukuba khona la ngaphakathi eMzumbe ngoba siyafisa ukuthi abantu abasha nabantu basendaweni yethu babe nalo ulwazi olanele. Ulwazi sihamba silithola ngaphandle sifuna ukulibuyisela ngaphakathi abantu bangakithi bakhule nabo ngoba ngaphandle kolwazi indawo ngeke iziyakheke ibe indawo esifisa ukuba ithi beyond. So ngiyabonga kakhulu nje ukukhumbula le moment esasinayo lapha. No ngikhohlwa ngihamba khona la wazi kona okay sahamba la cause khona uthi nikhulume nomuntu athi qaphu izinto lapha acoshe lapha nalapha khona ukuthi ukhulume nomuntu ayindlale yonke into ngendlela ukuthi sonke isikhathi mawubona into ethize uyakhumbula ukuthi okay sake sakhuluma safika la kodwa ke namhlanje sila kule ngizothi indaba yakho nepolitiki ukuthi into engikhule noma ngizothi esikhule ukuthi awudlaleli ngakuyona kakhulu jikijiki 2026 how nangu uMalume Rotha sesimbona emabhodini nangu uMalume Rotha sesimbona kuma rally uMalume Rotha posting about politics. What is it le eseyikulethe kwipolitiki yini le that made interest ukuthi uzube la namhlanje? Yeah VG mfowethu yabona leyo nto le ijule kakhulu kahle ayikho mala nepolitiki nje kodwa imayelana nobunzima umuntu adlule kukona emphakathini wethu la obothola ukuthi khona izinto zenziwa ngendlela yepolitiki nala ezingadingakali khona. Njengoba ngisho ukuthi ngumuntu mina osebenza nomphakathi nothanda ukubona nombane emphakathini wethu ephumelela noma eyithola ulwazi alidingayo noma ekwazi ukufika noma ikublifisa ukufika khona. Kodwa bekhona ikhathi la sihamba khona sithi siyongqongqoza siqonqozela abantu abasha siqonqozela abantu abadala noma ukuphi la singena khona. Ngesinye isikhathi uthi uyafika uthole into ezokuphindisa emovie kuthi hambe ukhuluma nekhansela lakho. Ngesinye isikhathi into uzoyikhuluma ukuthi ushiye eoffice iqondile.
then masubuyele ekhaya kube uthi iphele kanjalo masuthi uyalandela kuthiwe sakhuluma nomholi othize noma sabnikeza umholi othize into ukuthi awuzange uyithole yini sabona ungasabuyeli kuthina sasitshela ukuthi usuyekile. So izinto ezinjalo ezingisukumisela ukuthi kushuthi masihlala thina sisonga izandla njengabantu abazi ukuthi sidinga ukubonana emphakathini wethu kushuthi ekugcineni kuyohlezi kunje ngeke libe khona ushintsho. Iyona ke into eyenza ukuthi ngoba ayikho enye indlela ebesingenza ngayo sisamile ukwenza ngendlela yokuthi sibantu bomphakathi then sathola ukucindezeleka epholini obekhona bangasizi ngalutho. Akekho umuntu obengazi ukuthi senzani, akekho umuntu ongazi ukuthi uRota wenzani emphakathini. Kodwa akekho noyedwa kubaholi ababa khona before obekwazi ukuthi asuke nje azothi Rota ushoda ngani sikwazi ukukusiza ukuze ukwazi ukusiza leya ngane ukuze ukwazi ukusiza lo muntu omdala onenkinga le obasiza ngazo abantu. So leyo nto leyo beyenza ukuthi ke sigcine sibone ukuthi ekugcineni shuthi sobe sijika ndawonye kanje intoso ukuthi sicindezeleke ngenxa ukuthi asikho kwipolitiki. Then iyona ke into eyenza ukuthi ngithi mina manje angingene kwipolitiki and into eyenza ukuthi ngingene kakhulu ukuqhamuka komholi othize lo ongikhethile ukuthi ngibe eqenjini lakhe. Indlela aqhamuke ngayo istrategy sakhe sifane nento nami enginayo emqondweni wami yokuthi masisiza abantu asibasizi ngokweskipa asibasizi ngokweqembu sisiza umphakathi angithi yabona. So yona into leyo engiactivateile nami ukuthi ngithi no angibe khona nami kwipolitiki angingene nami hayi ngenhloso yokuletha ipolitiki ebantwini kodwa ngenhloso yokuthi sikwazi ukuthola iplatform yokwazi ukukhuluma sizimele. Ngoba esinye isikhathi ufisa ukwenza into uthola ukuthi uyalidinga ihholo kodwa ihholo manje uzothi mawufika utshela ukuthi ihholo liyakhokhela 1200 awunayo imali yokulikhokhela kodwa fanele uzosiza umphakathi ngale nto oyilethayo ave kuyeyakho personal ayithi yabo and yakho profit ozoyithola kuyona. So izinto bezisivimba lezo esibona ukuthi manje fanele sizisukumele thina kakhulukazi abantu abasha njengabona abantu abangikhethile ngoba angifuni uqamba amanga abantu abasha ibona beza kumina bazothi siyacela ukuthi usimele ngoba siyabona masingamelwe uwena ziningi into esingazizuza emphakathini wethu. So abantu abashayo babone ngaleyo ndlela nami ngasithi okay anginganqabi ngoba kade nganginqaba akuqala ukuthi kwenzeka baningi bahlezi befika bezokhuluma nami nginqabe ngenxa ukuthi ngisazitshela ukuthi kukhona esingakwenza singagqoka eskipa angithi yabona. So iyona ke into esenza ukuthi ke manje umuntu agcine sesigqoka ke iskipa kodwa hayi ngenhloso yokuthi nathi sifuna ukulimitha abantu ukuthi wena ngoba ugqoke lesiya ngeke sikusize angithi yabona. So izinto eziningi thina esizenzayo ngoba namanje kuningi esikwenzile ingane desolid zenza ama welding zifunda ama detergents izingane ezinye zike ezikoleni asibhekanga ukuthi uma wayo ugqoka iskipa sini baba ugqoka iskipa sini sisiza umphakathi nje obunjalo ngoba into esikhulele kuyona into ephila ngaphakathi kuthina. Ukuthi ke into esuka kudala ke leyo ke ngisho ungafika ngo10 ekseni la ekhaya uthi uyafika sekukhona ulayini vele abantu abalenda ukusizakala kuze kuyoshaya o9 ebusuku kuze kuyoshaya mhlambe o10 ngelinye ilanga. Right. Masikhuluma masibula kule ndaba nje yokuthi ezinye izinto zenzeke ngepolitiki nala engekho sidinga khona. Ngizokhulumela kakhulu mina umuntu mhlambe kule side la maciko ngiyakhumbula khona umcimbi sakona thizeni ngapha kulomhlaba wangapha ngeke ngiubize ngegama. So njengomuntu welokhuzane ke weinkondlo kulaba abangazi mhlambe that hence igama of which the poet sithi safike sahaya ke lapha ke indlu kuyazikhulumela ke manenza into ngenxa yokuthi ke isandla sepolitiki sasingekho ukuthina ngaleso sikhathi sasizifikela nje umuntu akaphumelelanga lapho wangangiphatha kabi kodwa lokho akaze kusiphathe kabi lokho. Uma ngifika ekhaya Malume Rota nganoma ngaxoxela nawe uma ngifika ekhaya sengizwe ucingo lokuthi hawu kade kufonele usibani la uthi ufanisa umuntu onjengawe endaweni ukuthi yabona lo muntu lowo we part of ama judge right. So sengithi mina ngiphuma khona endaweni enjalo right uthi ha yazi ke siphikileke thina ukuthi akuwena usekhaya wena okusho ukuthi kube babazi ukuthi ngikhona lapha ya isho ngase ngiphumelele ngale ukuthi ngenze kahle noma angenzanga kahle. So kuhamba ngabuka ngathi ukuqhela ngayo yonke leyo ndlela ukuthi hayi no izinto zepolitiki kodwa ke noma ngabe uchitha isikhathi esiningi ungenza izinto zepolitiki kodwa intshisekelo oyikhombisayo umuntu ongazi mhlawumbe angathi
khona isipiliyoni la usithatha khona mhlawumbe ukuthi no uRoth uke wayenza lento lo masibuka indlela enza ngayo indlela akhankasa ngayo indlela aphume ngena ngayo ngabe sikhona isipiliyoni lekuthiwa khona noma mhlawumbe khona lo muntu okubukela kuyena ukuthi uSibani wayengenzela kahle nami njengoba sekusikhathi sami ngifisa ukwenza kanje. No mfethu yabona lapho baningi abantu engibukela kubona abayimali leaders angempela ukubona ukuthi lo umholi lona ngoba phela umholi umbona ngisho ngathi uyaqala ukumbona ngamehlo uyabona lo muntu umholi ngendlela akhuluma ngayo ngendlela aplana ngayo nacabanga ngayo ivision anayo angithi uyayibona leyo nto leyo so ngiyakwazi ukuthi ngibuke ebantwini abahlukahlukene mangathiwa angibalula umuntu ngaba sengathi manje mhlawumbe ngoba nayo kanti ngiyachema no baningi angifuni ukuthi ngibahlukanise kodwa baningi kakhulu mfowethu ngumuntu okhulele emphakathini ngumuntu wase South Africa ngumuntu akaZulu Natal so ngisebenzile kuma industries amaningi ahlukahlukene nabantu abahlukahlukene nenhlaka ehlukahlukene zazo eziphathe ezimele nomphakathi ezimele umphakathi like induna amakhosi amasonto kuningi engikwaziyo nobuholi engiphile ngaphansi kwako ngumuntu ke mina okhwele ekuthenini umuntu omholi ngaphambili kwakho fanele umhloniphe ngasonke isikhathi ngumuntu okwaziyo ukuthi mabe khona into engiyicabangayo khona umuntu ongaphezulu kwami ngiyoqala nginikeze yena kuqala ithuba lokuthi akayenze noma ngilekelele siyenze naye ngingaqhamuki mina nayo ngokwami ngithi yabo ngoba yini ngumuntu ohlonipha ubuholi kakhulu obukhona la engisuke ngakhe khona noma la engisuke ngifikele khona so baningi abantu engiphila nabo abayibaholi futhi okwaziyo ukuthi ubone ukuthi lo muntu lo mangalandeli inyathelweni zakhe kuningi ongashintsha endaweni ngoba mina into engihlezi ngiyicabangela angizicabangeli mina nekusasa lami kodwa ngicabangela ikusasa lendawo nabantu abaphila kulona izingane zethu eziza ngemuva ibona abantu engihlezi ngibabeke emqondweni ukuthi noma ngathiwa mina manje angisayi-achievanga into ebekufanele ngiyi-achieve noma ebengifisa kodwa umuntu ozimva kwami njengoba mina sengibonile ukuthi bengivinjwe yini sekufanele mina ngenze short lento ebengivimbile mina ngiyayisusa ke manje for lo muntu olandela ngemuva angithi ayibo lonto noma athi afike sekhona umuntu ombambe ngengalo uthi okay asihambe kanje angithi ayibo so ngumuntu kanjalo uphila nabantu abahlukahlukene uunderstand abantu ngendlela ezihlukahlukene ongathi khona umuntu omncane khona omkhulu khona omdala khona oyingane kanjalo bonke abantu kumina bayalingana mfowethu. Yeah, chilling with the Zulu man. Ukhuluma indaba enkulu ke mawukhuluma ngokuthi ngokuhlonipha abaholi. From your experience ukuhlonipha ukunikeza abaholi mhlambe ngabe wena uyakuthola yini ngendlela efanayo? Mfowethu ngumuntu onikezayo angalindeli okukhulu okubuyela kuyena. Indlela engiphila ngayo and inhliziyo yami engazinikeza kona ukuthi uma uzothi mawenza into ulindele ukuthi umuntu na uzokwenzela back lapho sukuze uzozilimaza wena egcineni angithi yabona so ngumuntu ongabheki kakhulu ukuthi abantu babuyisela ini kumina ngasikhatsini yabo ngomuntu okhoyile ekutheni mina angisebenze emzukwane kufanele abantu ibona bobona ukuthi into sekufanele nami ngiyithole makufanele ngiyithole futhi nakhona isala kubona abantu ngokubuka ukuthi ezintweni ezisuke zenzeka nento engisuke ngizenza nabangazi ngazo bona basibona isidingo sokuthi ngibe kuleyo nto le kufanele ngibe kuyona angithi ayibona leyo nto kodwa ke into nje washithi isebantwini ngasonke isikhathi like njoba kumele kuyovotwa manje ngiyazibala zonke izinto kuningi engakubalile ngisengakubala kusuka nje back in 2013 kuze kuzofika manje ebengikwenza nabantu abaphuma esandleni sami kade ngilinganisa ngawe bakhona nabanye abantu ababaziyo abadumile namhlanje ngalinganisa ngomjolisi umjolisi ngizombala ngoba naye wakhuluma ngami kwenye ama TV stations ekhona ase KZN washo ukuthi naye ukhulele la eMzumbe and umuntu abekhulela kuyena uRoth so ingayo naye ngimention akungena yedwa uPriz Majola insizwa nje ziningi uMabhiyoza ziningi insizwa ezaziwayo nje ngisebenzile nazo kakhulu ngizikhulisa la zithema sezikhulileke zabuya nazo futhi ngisho ufika ko Facebook nazo ziyayicompliment into ebengiyenza ukuthi akekho umuntu obeke zinikeza into ebengizinikeza yona so mfowethu into ebalulekile kumina yileyo ukuthi ekugcineni one day mangibona umuntu oyedwa efika lade ngifisa ukuthi kube khona ozofika iphuma ngakithi lokho kuyi-achievement kumina anginandaba ukuthi yena uzobe sebuyisela ini kumina nini yabo ngikholele ekutheni masekhona yena naye
mezoba nenhliziyo ithinteke inhliziyo yakhe bakhona abanye nazo bakha futhi then umsebenzi uzoba lula endaweni yethu ngoba ngeke ngisho ukuthi nentuthuko ukuza kwayo mfowethu akukho malana nomasipala ukuthi fanele njalo sikhale ngomasipala kodwa mabe thina la ngaphakathi mhlambe ngilathi ngawa13 kanje sizakha thina sakha izingane zethu zikhula zibantu abakhekile nabafundile abanolwazi lanele singakwazi ukuzilungisela thina indawo yethu angithi yabona njengomuntu osiza abantu abasomabhizinisi ukuthi bakwazi ukuthola ama-funding ba-register abafisa ukuregister ngiyayazi leyo nto ukuthi ibaluleka kangakanani kusasa hayi manje mhlambe esikhathini eside esizayo lo muntu obesomabhizinisi omkhulu uyena obeselungisa ibridge lesikhala ngalo namhlanje and uyobelungisa ngokuziqhenya ngoba uyazi ukuthi ulungisa ngento ayithathe khona la ngaphakathi so inhloso ilapho ngoba nokusiza izingane ezikoleni uzapplyise ema-university lokho kwakha into yokuthi izingane nazo mase zifunde zizokhumbula ukuthi kuqaliphi and nazo zibe nalo uthando lokubuya zize khona la ngaphakathi nazo zizokwakha leyo nto ukuthi ikhuleke manje and uyabona ukuthi intuthuko izobe seyizakhekela yona lapho ngoba abantu sebaningi bayazi ukuthi sidabuke la and usizo silithole khona la futhi ngaphakathi so kumele sibuyisele back la ngaphakathi. I think at this right moment in this okhulume ngayo ama-artist owabalile compliment that mele ngikunikeze yona at this right moment is how you install irrespect to amaciko wonke lamaciko owabalayo mawufika nje eThekwini abantu uthi mawukhuluma ngabo labo kubantu aba-exposed to industry kuwabantu abanedumela kuwabantu abanegama omabhiyoza. Because, for example, uMabhiyoza, it was a funny story because now loso slow ukhuluma ngomlondi right umlondi kanjani and uyakhuluma uyacula uyarapper oh nice amchaze lo muntu bese ngithi mina mfethu ukhuluma ngoMabhiyoza hawuma uyamazi yini yabona no mfethu umuntu wangasekhaya no and ngithe ngihleli ngase playhouse ngelinye ilanga kwadlula uPreeze. Right. Yes. So bantu bananto eThekwini ama celebrity abanaka nabantu ababaziwa nje yabo. Yes. Angisukumeke mina ke ngihambe ngekumuntu wangakithi ayi futhi hamba kanjani and the respect that you always get from these guys. Akukhona ukuzitshela and mawukhuluma ngeSpani it's abantu abahlezi belangazelela ukusebenza ngaso sonke isikhathi right it's something enjani I think abanye abantu abangakhula mhlambe baye bakhulu eke bacindezela because umuntu uyakhula azibona semkhulu abese ayilahla inhlonipho melahla inhlonipho alahle nenhlonipho yomsebenzi wakhe konke kodwa ke mangibuya lapho sewubona umhlaba wangakithi unje njengamanje inkinga esaziyo sonke yini mhlambe obona idingwa umphakathi wakithi kakhulu njengamanje because wonke umuntu uzowenza amarali wonke umuntu uzophuma engena wonke umuntu uzozenza izithembiso yini edingwa umphakathi wakithi VG udinga mina yes udinga mina umphakathi wakithi umuntu owaziyo okhwele khona emphakathini ostrugglisha nawo umphakathi yes and umuntu obekade ekhona emphakathini estrugglisha nomphakathi kungekho lutho alitholayo yes compared to abantu abade bekhona emphakathini bevele benama profile athina noma portfolios athize abanawo noma benezikhundla ezithize kanjalo ngokuhlukahlukana kwabo kodwa bengawazi umphakathi ukuthi udingani angithi yabona so ngilinganise ngento esimple nje naku manje sikhuluma ngama-artist akona ama-artist kuphela engikona ngosihlalo association ngale mathuneni webhola nale salivusa sekuthi akusekho lutho lwenziwayo khona bekhona abaholi yes and bebekhona labaholi and into enhle kakhulu ukuthi bona labaholi ababekhona yibona labo futhi engisastand nabo manje maqinji nabo asebebuya futhi befuna ukuthi baphinde abantu babavotele manje so lawo baholi labo ngendlela ade benza ngayo izinto before sikhona la sikhula siyingane senza yonke into kodwa bengasisupport isifundisa ukuthi lawo baholi laba kubona abaholi esingabathemba namanje kuyaphambili so ingakho ngithi abantu noma umphakathi wangakithi udinga mina ngoba mina ngiyayiunderstand into ukuthi singakujabulela ukubona abacula abakhulu
bezogcwala endaweni yethu sijabule kube mnandi kodwa bayasuka labaculi abakhulu bayahamba namhlanje nenjabulo abade besilethele yona sobe sesisala nani thina ngaphakathi mina ngiyazi ukuthi la ngaphakathi sinama artist ethu akhona ekufanele lama artist lawa nawo akwazi ukubeka isinkwe etafuleni emakhaya angithi ayibo le nto leyo le mali lo 60,000 eqashwe ngawo le artist elikhulu lapha ya bonga feeder imindeni emingaphi mangathiwa bekubhekelelwa ama artist lawa la ngaphakathi angithi ayibo le nto leyo kuphinde kuzoba into yala ibhola kanjalo ibhola li sport esiqoqa abantu ndawonye and izingane ukuze zidlala ibhola ziyajima isonto lonke lokho uzigcina izingane zibhizi zilala zikhathele asike isikhathi sokuthi ziyokwenza ama drugs asike isikhathi sokuthi ziyokwenza izinto ngaphandle kuba zikhathele and zifocus ekutheni ngesonto sifuna ukuyowina imesh ukuthi siyodlala nabo sibanibani so into ebalekile le uthi ikhuliswe njalo ukuthi i-youth nabantu abasha bahlezi beqoqeke ndawonye kungebona kuphela nabantu abadala nabo bangenelele ekuthenini izingane zensizakala ezintweni ezizidingayo ngoba kuwe kwebuhlungu mawufika egroundini uthola ukuthi ingane ayinawo amakhokho kodwa mawuthi uyalandela ekhaya bakhona abantu basebenza uthola ingane yomunye wabaholi kodwa mase ifika egroundini fanele izobolokelwa amakhokho wena ngoba yini ayinayo imali yokuboleka amakhokho ayinawo futhi amakhokho kodwa italent inalo yabona lengane liyadlala ibhola kodwa akekho umuntu okacabanga ukuthi at least ke ake sibone ukuthi sibathingela kanjani amakhokho amathimu amakhithimali nokhokhawo nokuthi ke kubhekwe into yokuthi njoba lengane ezine talent ezilima ekhaya yindaba angacatshanga ukuthi fanele ngelilanga kwenziwe i-tournament kubizwe ama scouts kubizwe abantu abahlukahlukene abazoza kobheka italent la nathi sikwazi ukubona izingane zethu zidlala emathimini amakhulu akithi ayibona le nto leyo izinto lezi ezingenzeka kuphela zidinga abantu abanalowo mqondo nabanaleyo passion leyo ukuthi kumele kwenzeke lokho futhi nabazi ukuthi makuze kwenzeke okuphe kumele kwenziwe angithi yabo so ngicabanga ukuthi lo mbuzo wakho iyona ndlela le engakuphendula ngayo ukuthi abantu badinga mina so waphendula imibuzo emibili ngesikhathi esisodwa lapha ngiyacabanga ukuthi impumelelo yakho uyibeke ekutheni zonke lezi zinto ozibalayo mangase zenzeke noma iningi lazo zenzeke ngabe lokho ungakubona njengempumelelo yes into eziyibonileke la ezweni lakithi futhi na ngiyobuza lo mbuzo because ngifuna ukuzwa uvo lwakho lapho enkulumeni ezinjalo njengomuntu okulandelayo ke ngeke ngeze ukuthi ngelinye ukuthi hleze bangase bekukhethile bese mhlambe uqembukela kwenye indawo thizeni kwahamba lo mbono lo ngathi ugcina ufikile kuwena mhlambe ngathini ukuphola kwakho kulokho no mfethu kufikile impela endlebeni zami ngase ngiyathuka ukuthi ngoba phela leyo nto mina ngikaze ngibe nawo ukuyikhuluma futhi angikaze ngiyicabanga ngisho emqondweni wami ukuthi abantu bayithathelaphi kodwa ke ngithe mase ngiyihlaziya sengilalela thobana debate ngase ngibona ukuthi oh shoot strategy sabo sokukhankasa indlela yokucampaigna nabo indlela abafeel pressure ngayo osiduma ngabanye yes manje bafuna kube khona into yokuthi mhlambe ngesikhathi kufika umuntu athi vele uzoza kuthina angithi yabo lo muntu uthi wenzani emqondweni umuntu akhuluma naye angithi yabo wenza ukuthi abanye bagcina sebethi hayi shothi kuyafana ukuvotela uRota nokuvotela leqembu lalo ngoba vele egcina bazohlangana babe into eyodwa so indlela le abazama ukurobha ngayo abantu into engekho ngoba egcineni mangathiwa besinto eyodwa noma ngathiwa bekufanele mina ngiye kwabanye ngabe munye umuntu nami ngimkhankaselayo nama ukuthi umina kulelo maqembu ahlangene ngabe umina ngiyashiya ukuthi umele lelo qembu naleli lakhe kodwa njengoba mina ngikwelami iqembu nalo naye ekhankasa ngiyakha indlela ezongena emzini nomuntu nami ngade ngingenile kusho kuchaza ukusobala ukuthi into engekho leyo ngeke sithi sisebenza ndawonye siphinde siyokhankasa abantu ngendlela ehlukene emzini efanayo ngithi ayibona yona so ngithi mina yonke leyo nto into engekho abantu nje mabeyizwa noma beyizwile leyo nto into engekho leyo chilling with the Zulu man. Right, no sibonge what is it babiza ngani reassurance right clarification kuleyo ndawo angifuni ukwanda kakhulu ufuna nje amagama akho sesivala mhlambe nabantu ongathi bakusekile kulolu hambo lwakho because it's not easy I believe ukuthi just from an entertainer
ukuthi sizokhuluma ngepolitiki abantu bahlezi banalo lanto le for example mangase ngale kulo mhlaba sihlalela ngawona zama impilo mhlawumbe mangizokhuluma ngepoetry yabo umuntu ongalo uzothi how lo sesuke emakhamereni usezitshela ngepoetry wazini ngepoetry right I'm sure nawe khona ndawo uthi how urotha usuka kuma computer ngalo usebona ukuthi wazi ngepolitiki noma usuka kuma computer ngalo emculweni usebona ukuthi wazi ngebhola mhlawumbe uhambo lakho selube kanjani lapho sesogoqa no mfowethu into yosopolitiki leyo mina ngiyena usopolitiki mina ngumuntu womphakathi ngumuntu wabantu ocabangela izidingo zabantu mhlambe ukudlula nje kwezinye izinto kube nama program abakhona asuke eqhamuka ngendlela ezithize ezimphakathini mina ngiyengithatha initiative yokuthi umina ozofonela iyouth ukuthi ibe khona kulezo zinto ngenze sure ukuthi iapplyile iyouth ngenze sure ukuthi iyouth ina ama CV yonke into iqondile for abantu abasha ukuthi bangene kuleyo program leyo so ngumuntu mina umala noma ongabheki ukuthi uheliphi iqembu noma uzala komuphi umuzi noma uneminyaka emingaphi uma ukuthi into ibalekile kuwena uyayidinga futhi nawe ufanele ukuthi ungene kuyona ufanele ngaphandle ukuthi kubhekwe ukuthi uqhamukapi noma uyini so ezinye izinto nje ngumuntu osiza ngezinto eziningi kakhulu mina emphakathini like abanye bafika bekhala ngo 350 babo uyazi ukuthi u350 uyinkinga kanjani abantu babengawutholi mawufika kumholi ofika kuyena fanele umholi kube uyena ozoqala kunikeza usizo oqala makuhluleka yena ke sengakudlulisela ke ema-office athizeke ngoba naku yena ukuthi into ingale kwamandla akhe kodwa kunezinto esikhathini samanje ezidinga umuntu oyazi i-technology number 1 ezidinga ukuthi umuntu azi ukuthi makukhulunywa nge-AI khulunywa ngani makukhulunywa nge-email kona ucreate i-email kuzosenda i-email kwenziwa kanjani uchaza ukuthini lo subject lapha phezulu kunezinto ezidinga ukuthi ube nendlela ethize yokuxhumana nabantu edinga ukuthi ube ne-experience yokuxhumana nabantu so nakhona ebholeni nje ubuza ebholeni ngafika bazi ukuthi ngi-artist ngiyaziculela ngithi yabona babe nako lokho but ngithe mase ngifikile khona ibona abasebecela ukuthi ngibuye ngizobasiza nangethemba elandelayo ngoba babonile izinto engifike nazo ngoba angizanga ngebhola ngeza mina ngentuthuko yokuthuthukisa ezemidlalo zangakithi akithi ayibona leyo nto leyo so nakhona ku music ngiwade kunama event adenzeka manje ecampaign yethu noma ecampaign yami ebeyiphushwa uMEC uMbalishinga neNFP kunabaningi ebebethi mabefika khona bafisa ngathi ngingaperforma abakhumbula lezazikhathi ngise-artist yabo khona ozwafika kumina nje wade ngine-competition evuthuluka wathi hey bengilinde ukuthi nawe uzongena lapha siyithathe yonke le mali ngithi maye bengizongenela kanjani entweni elethe mina futhi talent show yes kwaphela manje sekufanele maye ngibhekelele nina mina njengomuntu osazi ukuthi nidlule emzimeni omnjani ama-artist ninganakwa abantu bazi ukuthi nina nizi nama-local artist awukho umsebenzi wenu noma athi yakhona ama-event alangakithi akho umuntu onicabangayo anikhumbule ukuthi ake sithole noma ama-artist endawo noma sikawanika lelo 1000 nike at least akithi yabo ngoba nokuthi nje uma uyi-artist uthole into yokuthi ugibele stage phambili kwabantu ibalekile leyo nto iyodwa uma sothola lo 1000 leli lincane okulitholile likhulu kabi kumuntu oyi-artist elisakhulayo ngoba kuningi azokwazi ukwenza so abantu badinga ukuthi leyo nto leyo bayi-understand and iphile phakathi kwabo ukuthi inhloso yomuntu omholi ukuthi umuntu omholi azi ukuthi abantu badingani umuntu omholi uyena kufanele aqala lethu usizo lokuqala before athatha umuntu amdudulele ebantwini bangaphandle sisibona kakhulu ukuthi abantu abasha banikezwe ithuba abantu abasha bayibaholi banikezwe ithuba here on the ground right from where you standing mawubheka phezulu mawucabanga abathola ithuba elifanayo naphezulu ukuthi ukuze izinto zizokwazi ukuthi ziqhubeke zishintshe ngendlela efanele because angibona ngathi akusiza ukuthi la abantu abasha basebenza la on the ground but izigaba zikhuphuka ngezigaba zobuholi abaholi abangaphezulu abasebenzisane nabantu abasha yes mfowethu no leyo nto ngiyayibona
and ukhona umoya baba wakwayibuza into engamtshela yona ukuthi yabona baba njengoba manje siqala sibuilda into esiyibuilda siyibantu abasha sitshale lento esiyitshela kubantu abasha bheka ukuthi abantu kusuka ku50 years kuyaphezulu esikhathini samanje bayancipha and the more bencipha ba retire abanye bayashona then thina masikwazi ukuyikhulisa into njengabantu abasha sayikhulisa yaphila eminyakeni embalwa ezayo mhlambe u10 ezayo iyouth izobe seyidominant lapha phezulu ngenxa ukuthi thina laphansi sesiyakhila into sesikhula ngabantu abasha vele ngoba into ebenza ukuthi abantu abadala kubibona abaningi lapha phezulu ingoba ibona de bekwazi ukuthi bakhulisane bodwa ngenxa yemzabalazo yabo yepolitika abekade beyihamba bebefana ngalezo indlela zokucabangelana ngabisabheka ukuthi umuntu unawo nama qualities ukuthi angakwazi ukusiza abantu labekuthuzo bahola so thina mabe sibantu abasha sihlangana into siyikhulisa siyakha siba nama structures ahlukahlukene azokhipha ama leaders ahlukahlukene iyonto ezosisiza le ukuthi sigcine sesikwazi ukuthi sidominate komasipala sidominate naseparliament sidominate nasendaweni nje lezi ekuyizona ekufanele zikhiphe izinto ezidingwa abantu emphakathini angithi yabona yade ngisho ukuthi esikhathini samanje siyabadinga abantu aba-understand isikhathi samanje angithi sisuka kwi-third industrial revolution manje siya kwi-fourth lokho fanele wazi njengeleader ukuthi kusho ukuthini amapha amathuba sekufanele uwalethe ebantwini bakho angithi ayibona lonto leyo eziphi izinto manje sekufanele ugxile kuzona amakhono ekufanele walethe ebantwini emphakathini amaphi manje kakhulu kwakunemisebenzi manje ezothathwa ama-robot angithi yabo faya yonke lento uyazi ukuthi emiphi ekemathumeni amakhulu ukuthi ingaphela emiphi ekemathumeni amaningi ukuthi ingasurvive ngesikhathi ama-robots so yonke le nto ekufanele siyitshale ebantwini siphinde siyitshale ey'nganeni ezisezikoleni ezisakhulayo ezisafundayo ukuthi nazo mazikhetha imikhakha lezo y'ngane fanele zikhethe imikhakha ezozenza ukuthi zingene kule mikhakha le ezobenza ukuthi baphile nawo ama-robot lawa azobe sesebenza angithi yabo so into leyo njengomholi udinga ukuthi uyazi nawe ukuthi alright masiletha ama-skills siletha lawa azokwazi ukuthi abantu baziphilise nangaphakathi ngoba imisebenzi ayikho futhi iyancipha abantu ngiyezwa bayakhohliswa kuthiwa hayi kuzoletha amathuba emisebenzi azobe velaphi angithi yabo and awekho and ayaphela njoba ikhulu i-technology AI yangena endaweni eziningi kade ngibuka ngisho kuona industrial music so uyakwazi ukuthi wenza ingoma ungazange ukhulume emic-ini kanje angithi ayibona lonto leyo i-create i-robot izoyi-create ingoma iziphele likushayela i-beat likurecordele likumixele likwenzele yonke into kuphela uzolitshela ukuthi ufuna ivoice kanjani engomeni then leyo nto seyisho ukuthi ngisho ama-music producers azoba nenkinga manje ukuthi umsebenzi sozoba mncane ngomuntu one-studio uzothi manje ngizomqashelana uproducer angithi ayibona lonto leyo ama-recording company azozibuza ukuthi i-artist ngizolidingelana angithi ayibona lonto leyo ngeke ngisadinga artist elomuntu manje ngizozicreatela ingoma nge-AI then ngiphushe ingoma and akekho umuntu one-proof yokuthi ingoma i-AI so into kanjalo mfowethu esidinga ukuthi siyitshale ey'nganeni siyitshale ebantwini abasha abakhulayo siyitshale endaweni zethu la siphila khona ukuze abantu bakhule bonke bezoba fit ukuthi basurvive kulo mhlaba esiyakuwona ngoba lo mhlaba esiyakuwona awufani nalo walabantu esidlule kubona noma osowudlulile angithi ayibona yonto angibuka nje mangibhala ezinkondlo zami koni incwadi engisebenza phezulu kwayo ngibuka ukuthi 5 years ago bangithi mangibhala inkondlo bese ngiyakuthisha esikoleni ngicela ukuthi ayong-edithela mhlawumbe bangiyibhala ngesilungu okanje noma ngiyibhala ngesizulu kodwa zesilungu kakhulu kodwa manje angisadingi ukuthi ngize ngiyohlala no-editor engizomkhokhela imali thizeni ukuthi ngiphe inkondlo uzocharge imali engaka siyawazi manje ukuthi ngibhale bese ngitshengisa i-AI lapho ukuthi okay editor la ngendlela ekuyiyona yesilungu yes in less than a minute yes yonke into right uyabona ukuthi amaphutha uthi okay yaqinisile la nala ngiyalungisa la ngisengakwazi ukulungisa la which is something that is amazing kind of scary at the same time but ke kuquqa kwempilo ngeke hlezi kokuhle magama okugcina sesivala mfowethu no ngithanda ukubonga kakhulu ithuba onginikezela lona namhlanje ukuthi ngibe la kwi studio sakho noma kwi podcast yakho enkulu kakhulu
nedume kakhulu ngicathi mhlawumbe iSouth Africa yonke ngicabanga abantu baka wa13 nje nasemzumbe bengayazi ngenxa ukuthi sinaliyo nto le ukuthi sifuna abantu kubabona sebeqhamuka phezulu asikwazi ukuthi sizikhulisele thina abantu bethu sibazi step nestep abasihambayo angithi yabo so leyo nto leyo iyangijabulisa nje ukuthi manje sewuqhamuka so umuntu oseqhamuka nento kanje and ngiyazi mina la usuka khona ngithi yabona leyo nto and wena futhi manje uzongibuyisela back ka wa 13 mina kade ngiphila kuona wena usakhula ukhuliswa umini then sekuwena manje so ngithatha ungibuyisela kuona ukuthi ake ngiziveze ukuthi ngubani so iyona nto le mfethu esithandazelayo nesilwelayo ukuthi sakhe abantu abazobuya bazothuthukisa indawo yethu eMzumbe so iyona nto leyo esidrivayo nje wasiye sangena nayo into yama campaign epolitiki iliyonto ukuthi nathi sifuna ukuthi siyafisa ukuthi sihambe sinqonqoze eminyango eminingi for nina nabantu abanjengani ukuthi kusasa nikwazi ukuziphilisa ngalento enizenzayo baphinde nabeza ngemuva nabakwazi ukuthola imikhakha yabo baphinde nabakwazi ukuziphilisa futhi ngayo so ngiyabonga kakhulu mfowethu namhlanje ngibonga nje ithubo onginikeze lona sengathi konke ngingaqhubeka kahle nakuwena izinto zisaqhubeka nabantu mabevote kahle sizobe sesiba nayo ke into yokuthi mhlambe sigcine sesinesiteshi somsakazi sala ngaphakathi eMzumbe no ngiyathokoza kakhulu ukuzwa lawo magama before usuke la mawubheka nje ngaphansi lapho khona ibutton na subscribe share subscribe like the video comment emawuthanda ubeka umbono wakho nawe noma ngabe uyavuma noma ngabe uyaphika noma ngabe uyaxeka kona lokho kulungile siphinde sihlangane kokunye ngokuzayo chilling with the Zulu Man podcast la ku YouTube chilling with the Zulu Man podcast on Spotify and Apple Podcast chilling with the Zulu Man on Instagram chilling with the Zulu Man on TikTok as well igama khohlwa mfazi soyidelela indoda matuba ishiye mkhonto kwaza mazwe this is chilling with the Zulu Man.